bafethu it's your boy Flymotion 7 lo dawo no hayi kuyafika kakhulu bafethu angaze ngibone into enje angaze ngizizwe kaso hayi kuyabanda ngempela mfethu kuyabanda mfethu singe-understand lento ethi ene mbambe umuntu wakhe phela wazi wonke amaXhosa mfethu asenze ekhuluma ngendaba zokuthi ngiyagodola shout out to le akhotbani le eshalele zengoma hey but why bafethu what's the buzz about abantu baseJoseph bese sebeyitshela ngale snow ukuthi ngathi mhlawumbe sabo kuphela engathi ibona kuphela abale snow what's the buzz bro like ungena TV uphuma uyangena mfethu oh mara what's the buzz bashana ngesnow hayibonina nisazelaphi isnow ngibekile abafana bami flu ngibekile ama signals like I'm in Russia and like we came for 2 days and ungakhuluma isiZulu bathi bazingise Russia yeah we are here with Vladimir we are here and it's very cold here so we want a bottle of whiskey please on the rocks with ice no ice we'll find ice on the bottom Kokuba hlabale zinezofekela lokho enitshela ngathi lana ukuthi hayibo ethina nje sihamba kwi-snow lalelani akona i-snow leso ice baby iqhwa iseqhweni yaze sekwenza ukuphumula hawe my snow lalela but on the other hand what's the buzz about abantu basenkandla mfethu bakhala kakhulu bona abantu bakade babevota kodwa lutho i-snow endaweni yangakubo abakhala ngempela futhi kwaqala kwaba i-load shedding kwaba yene umtapo abazange batape phela manje futhi sesibashaya futhi ngesnow nabakazi basithola please government cela ulungise le ndaba yasenkandla abantu basenkandla bayakhona lempela bathi no abakazi bayithole mfethu indaba yesnow but yes hey you know what More cha na mfethu kuyabanda ngempela for the first time in South Africa kade ngibuka la indaba yakhona mfethu lapha yana eLimpopo but naseLimpopo lila snow grand sharp but abantu baseLimpopo mfethu ngendlela abenza ngayo mfethu ngibabonile kade benza mo snowman but uthi wabuka lo snowman ngeke mfethu hayi elabo snowman ababaziwe mfethu sekushoda uthi yabe nezigubhu la eceleni ayigeke abekho snowman abanjani ungaye eSwitzerland uye eFrance uye eAmerica abanikazi besnow boy abakaze babe mfethu no snowman othe ayigeke but snowman is supposed to be a beautiful thing ingane idlale mfethu ishane ngesnow kodwa waseLimpopo ayigeke mfethu lesi snow lesi mfethu uzobuzizwa ke inyanga ke sala eNatal masungitholele nje isnow yonke into yakhe izoba mhlophe qwa engisazolimala nina nisazi isnow nezangoba ngala yabona mntanami wena nje awunalutho nje inkinga yakho ukuthi udinga isnow understand le nto khona amantombazana azocathi unesnow nemali uthi ushame umbuka nje uFly nje akanalutho ngoba thina sihamba nje noFly sifuna abantu abanesnow sasavelelwe lesi snow uNkulunkulu wami what's the buzz man kuseba mfethu konakele ezweni kuyabanda but kuloko kubanda nje the only thing I can say to you still sisa kwi men's month and the one thing I know ukuthi name yazi bekumakhaza kakhulu all of a sudden induku zolobo ziyashrink induku zolobo ziyancipha ayisabadabukela abantu abanganazi iphiwe ngoba kusho ukuthi obvious abatholi lutho kodwa iweather permits ukuthi wena nawe hlangana nomuntu wakho phela mthande umuntu wakho kodwa ngani ngoba phela niyazi ukuthi ayikho ihambe namakhaza engithi ndishawa isnow ayizofika kakhulu but ngempela this is the right time mfethu ukuthi uthanda umuntu wakhe it's men's month nami umjida fanele uyibheke ukuthi yonke into yakho i-right so especially amajida mfethu amaningi mfethu angase-circumcise mfethu kubaluleke kabi ukuse-circumcise because inokwenzeka ukuthi ukuvikela izifeni nasezo zonke lezi zinto lezi zihambelana nezifo zocansi but I'm not there I'm just saying ukuthi nje uma kuyi-men's month mfethu fanele umjida mfethu uchathi ugqumphalazo mfethu uhlale uthende alright mfethu Flymotion ngizophuma ngiyozwa kahle hle ukuthi ngempela ngabe iyashinga inishandisi ukuthi kuyabanda and two kubaleke kangakanani ukuthi uma umjida mfethu ucircumcise but circumcision is the way it's not me it's not make sure othi ngiyozwa ngaphandle ukuthi bathini so bro wami igama nesibongo uFarai Butete Farai Butete mfethu awusitshele mfethu ngabe kuyiqiniswa ngakanani ukuthi uma kumakhaza mfethu
induku zolova ziyancipha. Hayi induku kahle amabhozi ayabaleka izolo ngingawathola wami. Ngize ngazama ukufonela umma ukuthi angichazele ukuthi ashonele. Oh mabhozi hayi induku. Hayi amabhozi. Fetch up, one more question for you my brother. Ukucircumcise ngabe kubaleka kangakanani umuntu wesilisa? Just for cleanliness I think kubalekile. Kubalekile. Yeah. Not for protection, but for cleanliness. For cleanliness. Yeah. Ashapshabo kakhulu bra wami. Sure. Nizweleke bafana kubuye kubaleka amarodo sana. Ngabe kubaleke kangakanani ukuthi obhuti basoke? For ukuthi kube safe manenza ucansi. Okay. Siyabonga siswami. For ukuthi kube safe manenza ucansi. Phila fly. Immense month mfethu ngibukwazi lokho. Yeah, ngiyakwazi. Okay sharp. Mfethu ngifuna ukwazi kwenu ukuthi mfethu ngabe mhlambe kubaleke kangakanani ukuthi olova ba circumcise? Kubalekile mfethu kakhulu for the safety yabo. Yeah. So question number 2 for you my brother. Ngabe kuyiqinisela ngakanani ukuthi induku zolova mekubana njengoba kunane snow nje shothi alibona inhlobo. Ziyashinga mfethu. Ziyashinga. Yeah mfethu. Shothi awuphethe lutho lapho pastor. Ziyashinga bakusabani phela manje mfethu kuyashisa. Awashintsha uthakusabathi manje. Wena mfethu nizweleke bafethu ukuthi kuhamba kanjani. Hayi mina ayikho into engayisho ukuthi nje konke nje kwami kuhamba kahle and mina angishoti ngaside. Eshe shiqeqe badlala rapanza washa